Okay, namhlanje ake sikhulumeni ngesinye isihloko esingavamanga ukuthi ngikhulume ngaso. Eh, umika ukuthi ekhaya nikhula nje niyeza ukuthi kobabamkhulu benu kukhona umkhulu owayemsamo wayoqalekisa into ethizeni. Kubalulekile kakhulu lokho ukuthi izingane isizukulwane side sitshelwa ngaso sonke isikhathi esiphilayo. Wonke umuntu edetshelwa ukuthi ubaba umkhulu la ekhaya wayiqalekisa into ewukuthi kukhona imizi othola ukuthi ayengeze ngimzekele uthola mhlawumbe umkhulu wakhona wahamba wayemsamo wayothi la ekhaya ikho ingane eyobhema insangu ngiyayiqalekisa iyohlanya ngekhanda or iyofa nokufa. Ume wakwenza lokho waze wabulala imbuzi. Ngikhuluma ngezimo engihlangana nazo. Khohlwa kuzokwenzeka ngempela. Ingakho kufanele ufune umlando nuthole kahle kini ukuthi niwutshene lezi ingane ezikhulayo ukuthi la ekhaya yenziwe into yokuthi uma uthi wathi ubaba wenu lelo khaya mhlambe wathi umkhulu wakhona yena akafuna amatekisi umuntu oba nebhizinisi lamatekisi noma osebenza khona uyofa nokufa unezizathu zakhona wathatha imbuzi ngasho ngathi imbuzi ithwele kanzima imbuzi asikho isilwane esithwele kanzima njengembuzi wathatha imbuzi walapha emsamo wafika wathi embuzini wafika wabatshela abantu abadala bathi ngale mbuzi yami le ngithi-ke la ekhaya akekho umuntu osebenza ematekisini akekho umuntu oba nebhizinisi lamatekisi ngiyakuqalekisa uyofa nokufa noma ahlanye ngekhanda ngempela futhi kuyoba njalo. Ayikho into ebaluleke njengokuthi into eshiwo emndenini yaqalekiswa ingane niyitshele. Kwanani futhi uma kukhonto enifuna ukuyivala emndenini ningayithandi izinsizwa zakithi abantu sazoba izakhamizi. Uyoba nalo ilungelo lokuyemsamo lonto uyoyiqalekisa uyivale. Uyiqalekise nje ukuthi la ekhaya kodwa kufuneka uqinisekise lokho ukuthi umsamo wakho uhlambulukile uclean. Uma ukhuluma into iyenzeka kufana nokuthi angeke nje uvele usuke nje ungakazi wenze itiye emhlabeni ungakazi wabakhumbula abantu bakini ungazi uhamba ubanikelela bese gcina uzoqhamuka usuthi hayi ngiyemsamo manje ngiyocela umakoti. Angeke kuze kukhona ukwenzeka ka 100% kanjalo. Ngoba manje kunezigaba ozeqile wena, kunento ozeqile eziningi ababesayilindele kuwena ukuthi awunanga umzukulu wethu nangu umzukulu wethu ephila. So kubalulekile ukuthi into asekhaya ngathi uyilandela kahle. Ukwenza nje isicatulanyana kuphuzwa nje ekhaya. Wenza inkukanyana ezimbili uthi hayi no ngiyanikhumbula nje ngithi cha yenza uma ukuthi umsamo khona uphendulile usebenzela yena yenzile lata lentaba into lata lentaba akufiki ngisho emakhaya uthola nje umuntu oyisayoni omthandazi akhona entabeni ozobe kudonsela ngokomoya ukuthi lento izobe ikwenzela kahle uthenga izinkukhu amema amakholo wakhe kiwe entabeni nawe umemelo ke ngiyakho kuyokwenziwa ilata uyomenzela umkhulu wakho ameke lokwenzela ugogo wakho yokwenzela lo muntu omenzela usho ukuthi gogo wami ngoba ngikwenzela lapha ngentabeni ingoba isimo sasekhaya ukuthi nokuthi uma ukuthi umamtshali salukazi Ntombeza luma ngithi angubize manje usondele nomndeni wakho nine clean nendlela nayo niyazana uzani lapha nizokuza ngakho ke kunento ngeke ukwazi uqhamuka usuzenza uyiva njengakho ukuthi ngiyoqalekisa into emsamo kodwa kube ukuthi nawe emsamo awukazi wenze kahle akwazi ubalandelele kahle. So amakhehla ke wona into ayigcina ngempela kwakuhlale kuhlatshwe emakhaya amakhehla into ayigcina into ayikhulume ngomlomo amakhehla iyenzeka ngikhuluma into engiyaziyo. Imizo okuqalekiswa kuyona into ewukuthi ihlonishwa kabi lotho kuthiwa hey kufana nokuthi ikhehla lithi la ekhaya akekho umuntu la ekhaya angeke ezeshade uMamthembu la ekhaya akekho umuntu ogana uMamthembu la ekhaya noma kuthiwa isiphi isikhathi nithi nikhula seniqala ukuba izinsizwa senishela kuthiwa hey ningalinge nishela uMamthembu la ekhaya umkhulu wathi wazi wayomsamo lapho okhuluma wathi akekho umuntu ogana uMamthembu la ekhaya kuthi intombi yaMthembu shingayinhle kanjani ningayilokuthi le nto niyitshelwa ngoba amakhehla into ayeyikhuluma ngoba enezizathu zayo. Kubalulekile ukuthi ingane mayikhula ekhaya nitshele umnyombo ukuthi la ekhaya umkhulu la ekhaya kwenzeka into ukuthi la ekhaya kwenzeka into ukuthi ngoba ngisho ithi imbuzi bafowethu ithwele kanzima imbuzi ingakho imbuzi lokhu iyibiza nje kanje ngoba wonke umsebenzi uthethe imbuzi and ikhumbula imbuzi ayiwamela amacala u2 imbuzi imele icala elinye ingakho kade ngiveza nje kwenye ivideo ukuthi awukwazi ukuthi ngathi nikhiphe ingane la ekhaya iyogana niphinde ngalowo mbuzi nibike futhi nazo nezingane ihamba nazo angeke kwenzeke lokho abanye babona ngathi umdlalo into engishoyo ngeke uze kwenzeke
nibhasobhe into eqalekisiwe ekhaya ngisho intombi yaleso sibongo makuthiwela ekhaya akukho umuntu ophinda athando uMazikhali ngeke ngempela thathwe oyozama ezukulwaneni othi uzama uMazikhali kuyoba nenkinga ngiselo lwahambisa izibizo yoqala lithule ngitho ngoba ayalivela lithula shem kube kuhle kukizile kube mnandi sebekhohliwa ngithi umkhulu wahamba lento wayisonga lapha emsamo wayiqalekisa wathi ngenomo kuyothi sekufuneka mhlawumbe intombi ishade livele ijoli isithonga imithi izobafana ama-opu uzothi umfana vele wayiqhamuka nepetros uvele ubone ukuthi emhlabeni kunzima nale moto akuyona ngishiye yakhe nomnini wayo uvele waqhamuka nomfana neseyihambela nge-etios wafika wabathi naye ilokhuzana ipetros pa wanikeza intombi lapha ngiyabona ukuthi awunanga umuntu engithandayo into ongayithenga izibe u-10 uyithenge intombi yakho how much more inkomo ubone lento yamabomu umzwethu umuntu engibamba intombi yami mfowethu ilokhuza kanjena kanti ubone ukuthi ikhashela yithonga le ntombi khashela yithonga le ntombi so ingane zakwethu into eqalekiswe ekhaya zitsheneni izingane ziza ngemuva ngiphinde futhi ke ngisho futhi okunye futhi uma ngabe kukhona umkhubo wenziwa amakhehla mhlawumbe kwakhona into okwenza mhlawumbe ukuthi lingene umakoti lingashongo lingahlanganiswanga lapha emsamo isiyophenduka iphile lonto uma kukhona ikhehla ladlwengula lonto yangakhuza lo mkhuba wangahlawulwa wangaxoliswa isiyophenduka iphile uma kukhona ikhehla lalana nodadewabo isiyophenduka iphile einganeni ngikhuluma ileta ngikhuluma inqo bese ngiphinda futhi ngithi laba okuthiwa kusindisiwe makubo noma inkolo yabo ayibavumeli ukuthi benze imicimbi uma ngabe befuna ukwenza ngamatiyanyana ikhona intaba bafethu hambani nokwenza ngoba phela siphila isikhathi enzima abantu bathatha inkolo bezoyifaka ekhaya ingakho nje ngiyiphika ukuthi ayikho inkolo ezothi angingabugawutshwala bezulu ekhaya ngisho umuntu engangichazela input manathi kuchazele eqhawe uyaphamphalaza kahle kahle kanje sikhulu lento kuseyinkolo namanje esikhuluma ngayo kunosiko lasekhaya kunenkolo noma uthi yiphi inkolo so ke ingane zakwethu into eyashiwa amakhehla eqalekisa ungathi ekhaya kwashiwa ukuthi ibhili lamatekisi iqalekisiwe wena ucanga uba yi-owner bazokushaya ufika laphana noma uzoba nenkinga ufika laphana ematekisini ama-owner ngoba vele la ekhaya lonto kwathiwa ayifunakali la ekhaya kwathiwa akekho umuntu odayisa uhlobo lwe-drugs ukuthi ngoba waye nenhloso wayazi noma phela eqala engekho-ke lento kuthiwa kudayisa into ewukuthi nani nani so wey'ngane zakwethu into efuna niyazi la emhlabeni into enziwa amakhehla nento ayishiwa amakhehla isayiyona namanje ngoba amakhehla ayeligcina lonke usiko ayikwenza konke usiko bafowethu ngala seza amavidiyo kwembula aseza amavidiyo ukuthi ikhishi libaluleke ngane ekhaya aseza futhi ividiyo ukuthi ayikho into oyoyenza kamthandazi kuthi umsamo wake noba umnyama afuneka uyokwenza kamthandazi iti into njalo ngiyayiphikisa mina ngedwa esoze ibe khona awukho umsamo wokuthethela kwamthandazi alikho iti lato lenzela kamthandazi noma singaphela kusiphi isikhathi leli page bafethu ngikhona ku-Facebook ngikhona inkosi yembono mfo kangema ku-YouTube ngikhona ake sinyuse namanye ama-page ngane zakuthi kuze nathi ngelinye lamalanga sibonakala into zethu zikwazi ukushintsha singalokhu sihlele endaweni eyodwa singalokhu sihlele kwi-platform eyodwa bese kuthi laba basuke bengiWhatsApp noma bedinga something noma bengi-inbox kunemigomo yakhona nemibandela uma ungeza ukuhambisana nayo ungangi-WhatsApp ungangifoneli ungayifuni number yami hlala uhlele khona ngiyabonga ngikuthanda nonke South Africa bye.